Kodwa lalivuka lithi thula nginawe. Ngeke ngikushiye. Hallelujah. Where everyone is confused about you. Kodwa lona azange libe confused nami. Hallelujah. Hallelujah. Ngimi ngalo namanje. Okay bazalwane. Umhlabelele sohlabelela. Uthi kwa prophetwa. Njalo I feel pain. Yekujabula neungazi ukuthi abaliculayo do they understand ukuthi lo muntu alibhala kwenze njani? When I write this song, it was 2010 bazalwane. Ngangithunywa uNkulunkulu endaweni yaseNtabamhlophe. At that time bazalwane, everyone wayexakekile ngami. Mengithi everyone in the church. Ngangena umfundisi engizoya kuyena. Ngizothi hey baba. Futhi ngangibona ukuthi akekho understandayo ngami. Ngisakule confusion. Ngathi ngihleli wathi khuluma uNkulunkulu kimi. Ngoba nokubizwa kwami ngabizwa ngezwi. Yonke into amsebenza ngezwi. Amusi moya ingcele ethi waprofetho ngawo. Akekho umuntu uzoshintsha into. Profetho ngawe. Ngithi yini lo short ngithi kwaprofetho. Ngawuza umhlabelelo uza. Amen. At that time amanxusa ingasekho. Ngiqala isolo album. Amen. Bawana engangi-understand bazalwane, I wouldn't lie. Ngoba uma understand phezulu, how much more ibandla ngeze ngi-understand kanjani. Halibonge igama lika Jesu. Kodwa uNkulunkulu wami nami ngamuzwe ethi kwaprofethwa. So ingakho ngithi ilona ngoma yangimisa. I just understood ngo-2021 ukuthi what was prophesied ngingathi uNkulunkulu qala igoms. This is not all of us bazalwane. Sibaningi igcwala le tende size siphumelelene, abanye abaningi ke abaphumelelanga. Amen. Uyazi bamakhunga. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. So ke bazalwane, at that time umunye umuntu angikwazi ukukhuluma naye udadewethu. Konje bazongibheka akekho engangamthola ebandleni at that time ongangibheka. Ngathi oh nginodadewethu uyena umuntu ozongisiza. Okay, uba nomunye ngicela umunye usisi okhonze assembles. Nomunye umfana naye okhonze assembles. Ngathi eningilekeleleni ngizwa lo myalezo. Hallelujah. Kulesikhathi se confusion. Ngangireheza nodadewethu. So uma ngicula leculo for the last time uzobona umhlaba wonke, I want them to know ubani umuntu engacula naye as an alto usisi wami. Ngicela usisi wami eze ngaphambili azongena la sicula lo mhlabelelo ethi kwaprofethwa. Hallelujah. She was the only one who I understand her at that time. Hallelujah. Hallelujah. Lagi akipili alto mawusi album yami. Uyanongisha i-alto on that album. Hallelujah. Ukhona ela khuluma hasuwe ilo yami nawe sa usomandla asibuke sidale maphakatheni. Ukhona izwi, ukhona izwi ela khuluma hasuwe ilo yami nawe sa usomandla ekuba nawe sibuke maphakatheni. Ukhona izwi, ukhona izwi ela khuluma nawe lalikhona hasuwe ilo yami nawe sa usomandla asibuke sidala sidala Jesus maphakatheni. Ithi kukhona iphimbo lamamasa phezulu impilo yami sa usomandla asiqala sibuka emaphakatheni. Ngithi kukhona iphimbo bazalwane yalezwa namanje laliphimbo kukhona iphimbo
Ngakhathazeki wena akekho umuntu ozoshintsha le. Yekela nje lala phansi ngesisu akekho kodwa akekho vuma wena ukushayela. Isiphrofetha sizothwaliseka. It takes me 20 years. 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 Akekho. Ishayekile ngelinye ilanga ngalinyaza ngelinye ilanga ngakhala ngelinye ilanga ngalala phansi ngagula kodwa kushintanga lutho Jesus hallelujah usahamba okhalwane namhlanje uzohamba ephumeni ngelinye ilanga ngeyilanga uzodonsa intaba ngeyilanga uzongena emgodini kodwa ngeke shintshe lutho singelile emgodini for 20 years kodwa Hallelujah. Rakamo shakamo kasanta. Noma ungahamba emgodini ungahlala khona 20 years.